Ithempela lasembusweni. Sesizoshaya isitembu sokugcina manje ndodakazini yethu. Besilethe nanti ifleki. Leli fleki ke angiliphathi noma kanjani. Angiliphathi noma kanjani. Umuntu ophathelwa leli fleki umuntu okhethekile. Zuzu. Hayi mntanami. Khona ke ngophuma ethempeleni mhlambe. Isikhwama sami bandla ngijabhile kodwa ngobe ngijabule ngoba beshaka. Kodwa leli fleki ngoba ngaliphethe. Ngoba nje ukwazi ukuthi nje ungenisa leli fleki la kimi. Sikufisela uhambo oluhle. Sikufisela umendo omuhle mntanami. Hayi ke eziningi ungazinaki kodwa nje wena uthi la ekhaya kampisana ngizovusa umuzi. Siyacela ntombi uhambe nonyazi uyosakhela igama elihle emampondweni. Kuthiwe kwafika inkosazana sebhulwa. Ningayibona ethempelini. Ukhohlwe indaba ozayifica lapha mase uyopheka uyokwenza konke. Kodwa ke sithi egameni emzini wakamemela lenzile igama elihle. Ngokungenisa nje lela fleki ngoba lela fleki angiliphatheli ubala futhi angiliphathi kunoma ubani. Ngiyabonga mndeni wakamemela sicela uhambo oluhle.